Inseko Maskandi channel page ku-Facebook lisibukele ngoduma kahle live after matric. Isihloko lengoma isihlanganise 105k views on YouTube emva kosuku iphumile, ihleli ku-number 19 on trending songs. Kuhle lokho kubona asiqhubeke sinike amalungelo ayo le ngoma njengoba ngangibekile. Uma ukuthi khona ongangilaleli ongayazi le content, ongawazi amavidiyo la ekhaya, la Into Fast Futhi TV ngakuveza kaningi ukuthi umculi kaMaskandi okhiphe this year kwangamsebenzela, asazi ukuthi uzothi inkinga yini. I-value yoku-streama online ikhuphukile, abantu bawu-understand-a kangcono uMaskandi, bawudlala kangcono uMaskandi kuna before. Ingoma yakho if at least A1 kuyikhiphile shathi i-album or EP 1 or 2, if azikho iy'ngoma ey'hamba phambili lapho, kushuthi kunenkinga ethize ekumele uyolungisa. Nangu uDuma Kahle ubuyile ngomsebenzi wakho omusha. Siyazi uDuma Kahle ukuthi abantu abashaya uMaskandi ujulile, ofuna uchithe emqondweni, ucabangisise. Ingoma yakhe ina-105k ama-views, izoqhubeka yenze kahle and benza kahle bekhiphe lama-single nama-EP. Lokho kwenza kahle, akusona wonke umuntu ongacula ingoma eziwu-14 ey'cishe y'fane. Abanye abantu abanaso isikhathi esanele bewulalela njalo umculo lo. Bangawudlala 2 weeks, uthole abantu sebebhorikile, uthole ukuthi abantu sebefuna ingoma ethize abazoyiphusha beqhubeke nayo. Lokho kwenzeka kwabanye abaculi. uDuma Kahle engathi-ke kungamhambela kahle kakhulu kulokhu. La uKhuzani Vuka Pungose, ingoma Ijele eyaphuma ngeyi-29 November 2020 in fact, hhayi ukuthi 2020 bani, 2020 yangena uKhuzini yashaya unyaka, ehamba noLuve Dubazane. More than 900,000 wamavoti, 953,000 more than eyawashaya uKhuzini ngonyaka ka-2020 singena ku-2021. Yaqopha umlando kakhulu, abantu bayivota kakhulu leyo ngoma lowo nyaka leyo. Sishaye 9.8 million ama-views lapha ku-YouTube, isisele kancane nje ithi 10 million, okuzobe kungokuqala nqa under uKhuzani ukuthi abe nengoma eno-10 million, okuyisikhathi eside ukuthi-ke kugcine kwenzeka lokho. Okungabe into engabe kade yenzeka under uKhuzani nje besiwazi ngamagayelo lakhe ukuthi-ke usuka kuphi ngomculo wakhe, usi-achieve izinto ey'ngakanani. Ezinye zezinto lezi esezimphuthe isikhathi eside, esinethemba nokuthi kuzokwenzeka eduzane, and ama-Blue Nation abalandeli bakhe, abathandi bamaskandi bazomjabulela kakhulu ngaleyo achievement azoyenza. Ingoma namanje isesemnandi, isaphusha, yaphuma 5 years ago. Umculo umnandi ngalokhu-ke. Lokho engihlale ngisho ukuthi umculo kaKhuzani uhlelwe yi-classic, and futhi ingoma yakhona after 3 years ikhane yenza isense. Enye ingoma kaKhuzani uyibone ukuthi hey, kaze wayethini uKhuzani ezecabanga le ngoma. Umculo-ke unjalo bafowethu, awuboli, imessage ayipheli, ihlale ikhona-ke. Abantu bengakhohlwa ukuthi-ke uDuma Kahle nawe ukhiphile ngoma isingili live after matric, abantu bephushe-ke bebadlale-ke abafowethu nodadewethu lapha online ukuze-ke bekhuphuke bebe phezulu. Namhlanje kunempucuzo-ke ngey'teti laphana e-People's Park, kuzobe kuhle kudelile, amasango azosheshe evule, kuyoze-ke kube ne-golden hour kuphinde futhi kuphushwe. Asazi umcimbi uzovala nini because sebeyathanda ukuvala imicimbi ngo-2 manje ngenxa yemithetho emisho-ke ebekwayo, esingazi ukuthi-ke why kunjalo, kodwa akunankinga. Besobika lokho-ke niqhubeke nihlale la ekhaya, abathandayo bazo-subscribe, abafisa ukusho ama-comment bazo-comment, abalayikhayo bazo-like. Sibonge ngoba sebekwenzile lokho-ke. Niqhubeke-ke nibe ingxenye yale channel. Uma niyithandile soqhubeka sinilethele i-content ehle abahlosile la ekhaya. Nisakahle, ngiyabonga.